Yeah, what's up, good people? It's your boy, Something Soulful, uVuyo kwaMkhwanazi, all the way from Whiteville. Ngikhonza ebandleni i-Beauty in Christ. KwaMthema. U-Something Soulful usuka la ekuthenini ukuthi I'm doing music out of uZayoni. I'm doing art. I'm a model. Yeah, boy. Ngihleli la no Mr. Jupiter. Yeah. Sure, bafethu. Behind the cameras. Welcome to More Zion Question with More Zion Music. Ngizophendula ama question ayi-10 uMr. Jupiter. Wazidala zinto zonke wena Thixo wedwa akwancedwa. Beauty in one word. I-beauty ithi iyazichaza, man. What do you mean by that? Ibandla eli-serious. Amen. Ibandla eliphethe different people, different musicians, abantu futhi abanye abakhulayo, ngasho ukuthi mhlampe ey'ntweni zempilo. Apart from my church, which church is my favorite? You. One eternity later. Yeah, ne. Ah, so far alikho. Ayafana, amabandla ayafana. uNkulunkulu munye. So, I don't think ukuthi ngaze ngibe ne-favorite. Ngiwathanda wonke. I-tone ye-voice engicula ngayo is bass. As you can hear, guys, angizomosha kakhulu. Yeah, i-bass, i-bass. Mawubhek inhliziyo zophukile, mawubhek izinyembezi ziyalila, umphefumlo wehlukene nenyama, kodwa kufa wena uyofa nini na? Bese mase ningiqedile, bese mangintshela abantu baseZayoni ukuthi akuna bass entswembu njenge bass yaseZayoni, nithini kimi? What is my favorite Zion album and why? TOG This Way. Reason why, it's because of eish, ayiseduze nenhliziyo yami kakhulu. The disc belenzelwe uBisonti Makhehla, the late Bisonti Makhehla from God's Vision. So music wonke olapha kulela disc leliyana, something etouch iy'nhliziyo zabantu. So that's why kuyi-favorite yami. Yeah. And the music osebenziswe lapha, the sound, the symphonic sound, everything nje laphaya ihlangene yonke. Who do I look up to in Zion? 2,000 years later. Chef Nxumalo from God's Vision. Yeah. Reason why, it's because of ngimbona njengomholi ohloniphekile, umholi o angithi abanye abaholi abahloniphekanga, bahloniphekile, but there's this thing, ugcobo olubonayo kumholi. So yinto engenza ukuthi ngimbone njengomuntu engingamlandelela kakhulu. What is my favorite Zion choir? My Zion favorite choir are UG, obviously. I knew it. I knew it. Obvious, POG. Because Ngasho ukuthi i-university yamaZayoni. What do you mean by that? Yeah, everything elaphayana great. Akhona amanye amakhwaya engiwathandayo, but because of POG, there's a lot engifundile laphayana musical, so hence ngithi so far yiyo best. Why did I choose music outside Zion? Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. Mina guys, ngikhulele ekhaya vele lo music. Yeah. Baba uyacula, mama uyacula. So lento ngikhula nayo vele from primary ngize ngiyoceda. Ngaze ngavula nekhwaya, which is in Strand Symphony. Don't tell me there wasn't no bar. There wasn't no bar. Nigga, listen. Ngasho ukuthi nalapho ngimuvile from nalapho futhi nga-escalate to amapiano, hip J hop, Production. Afro pop. So kahle kahle ngiphila music, into engingayisho kahle kahle ngakhuluma ilanga lonke if bengingathi ngizichaze. What made me fall in love with art? So yeah, ne. A few moments later. Question. Yeah, ukuthi guys, mina I inspire with the truth. Yabo. Especially when it comes to art. Mangenza i-art kusuke kune meaning yayo. Isuke ichaza ukuthi isho ukuthini. So into engi-inspire kakhulu ukuthi for those abangakwazi ukuthi mhlampe bazikhulumele kuzinto abadlula kuzo, they can express ama-feelings wabo through art. Facts. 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 If you had to choose anyone, either Zion or In Your Own Space, to collab with, who would it be? Even yo, you know where the danger is. You know where the danger is. One eternity later. A few moments later. Akasekho eZayoni, ngibheke then ke ngapha yo. Ubani lo ongasekho Kuma-artist. kuZion? Who is it? Who died from Zion? And then you're like, "Ish, ish, ngifuna ukusipana naye." So Who? Isonto. Oh yeah. Uye kahle kahle yabo, then ngapha, okay, ngapha kuma-artist maybe ngingasho ukuthi Kwela, yeah, Kwela Ngaliwonga. Words of advice to anyone ufuna uku-pursue i-art or anyone who is a singer in both spaces, whether it's piano or Zion, what would it be? Ngathi landelela iphupho lakho. Yeah, landelela iphupho lakho. Into engizokutshela yona today ukuthi ayikho indlu ethi yakhiwa singekho isitine esiphukayo. So this means ukuthi kuyo yonke into oyizamayo empilweni uzofika kuyo if you believe ukuthi ungafika kuyo lento leyo. So if you musician, go for it. Yeah, uphume noma bangathi baku-discourage, because it happen ukuthi sometimes abanye abantu bayaluza amathalente abanawo simply because of abanayo i-confidence. So asibe ne-confidence, si-believe entweni esizenzayo, and talent alone is not enough. I feel it. He's cooking. Ngiyabonga guys for inviting me here. Ngitholakala. Kuwo wonke ama-social media, social platforms, Something Soulful, Samthingsoulful, Something Soulful. Ku-YouTube, TikTok, Instagram, Facebook. Yeah, guys, ngiyabonga. Senginishiye ngento eyi-one. Ndoda emnyama engakhanyi, angisabi lutho noma engathi, kodwa ngingelosi yabamnyama. Angisabi lutho noma engathini. Yeah, guys, ngiyabonga kakhulu, guys. Athi eshe, eshe, eshe. Come on. Si on, si live. Yo, niyenze sure ukuthi niya like, otherwise ake ngilethele ama guests. Bye bye.